Grade 7 social science geography term 1 imfundo ka grade 7 nayi topic yakho yokuqala under map skills kune subtopic lana nkabi yami number 1 uthi local maps and street maps okusho ukuthi inkabi yami lana uma sikhuluma nge-local maps sisuke sikhuluma nge-map le iyalendawo ohlala kuyona indawana encane ethe yashuthwa yavezwa or i-community or umphakathi lo ohlala kuwona i-local leyo ukuthi bese kuzoba i-street maps yini street maps na amagama lawa emigwaqo okusho ukuthi kuleyo ndawo ohlala kuyona noma idolobha elithile noma ilokishi elithile kunemigwaqo la okuhanjwa kuyona enamagama akhona okusho ukuthi ke yonke nje imigwaqo ozoyithola lapho inamagama ayo that's why kuthiwa i-street maps lana ke kuno unit 1 lana ke uthi finding home school and places of interest on a map on a local area okusho ukuthi ke njengamanje ke sizonikezwa imap la khona ozofike sithole khona ini amakhaya ethu siphinde futhi ikhaya siphinde sithole ini isikole sithole ini izindawo zobumnandi places of interest indawo lezi ezibalulekile uma sikhuluma ngeplace of interest sisuke sikhuluma ngeendawo uthola ukuthi zinamahotela uthola ukuthi zinama swimming pool uthola ukuthi kune police station noma kunani indawo nje lezi ezibalulekile emphakathini lana ke njoba izisho ke local maps show a part of the land where people live okusho ukuthi local maps nje ikhombisa leyo ngxenyana noma umphakathi noma i-community la kuhlala khona nje abantu street maps show all names all the streets roads and freeways in the settlement okusho ukuthi ke i-street maps yonke nje imigwaqo nje ekhona inamagama isuke izozivezela ukuthi lo mgwaqo othile yini igama layo lo mgwaqo othile yini igama layo yayibona lonto le then kuyashiwo ukuthi futhi ke i-collection ke yama street maps kahle ikhona ibhuku lawo i-atlas i-street atlas okusho ukuthi kune map book ebizwa nge-street atlas enani enama places onke kanye nani namagama emigwaqo etholakala kuphi kuleyo ndawo leyo okusho ukuthi ke uma besivezela ka ama street maps ke kahle basikhombisa ini only few squares kilometers on the land of the land okusho ukuthi ke basuke besikhombisa nje indawana encane abasikhombisi phela indawo yonke ngeke uzowazi ukuyibona indawo yonke ngoba imap isuke isikhombisa iportion noma indawana encane esowenza ukuthi kugxilwe kuyona sicaceleke ukuthi kulo ndawo kwenzakalani lana ke nangu lana isithombe sinikezwe isithombe la phakathi sinomuzi la kuyashiwo lana ukuthi ke Fatima Isaacs is standing outside her house in Cape Town. Fatima's house is marked on the map on page 5 okusho ukuthi ke sinikeziwe imap yethu la esizosebenza ngayo nkabi yami la before u-attack nayi activity 1 okubalekile lana ke kumele uzoqala kuyo imap le esithe sayinikezwa okusho ukuthi ke uthisha wakhe esikoleni uzokulekelela ukuqonda ukuthi ke sikhuluma ngani uma sikhuluma ngani nge-local maps nama street maps njengamanje ke uqonda ke le map nje yonke before u-attack in activity 1 okokuqala nje mfundi wami kumele u-understand phela ukuthi njengoba imap kahle inamagama awo ewasebenzisayo inamatemu ayo imap ewasebenzisayo ngaso sonke isikhathi makufundiwa imap okokuqala nje imap ngaso sonke isikhathi oyinikeziwe isuke ine scale okuveza ukuthi indawo isuka la igcina la indawo okusetshenzwe lephewayo lo map leyo ikhave indawo engango 500 meters uyayibona into kanjalo then emva kwalokho ke lana ke kwi-map siyathola futhi izinto abasikhombisa khona ama keys nayi i-compass directions lana nanka ama keys la and symbols lana ama keys and symbols ke lana ke
faneke azi umfundi wami ukuthi uma sikhuluma ngalezi zinto kahle suke sikhonjiswa ama-physical features. Uma sikhuluma ngama-physical features kahle suke sikhuluma ngezinto esiwazi ukuzibona ngamehlo. Kungaba yini iklinikhi, amahhotela, izikole, yonke nje into etholakala kuleyo ndawo e-physical. Kungaba i-homemade, ingaba yini i-natural features. Okusho ukuthi ke uma ukhuluma nge-homemade sikhuluma ngalezi zinto ezikanje, izinto ezikhandwe abantu engesizona imvelo kaNkulunkulu. Bese kuthi ke uma sikhuluma ngama-natural features sikhuluma ngemvelo, la sikhuluma khona ngama-rivers, ama-mountain nayo yonke lento le. Okusho ukuthini ke umfundi mayiseyiqondile lento aphinde akhumbule ke phela futhi ukuthi umfundi imap ngaso sonke isikhathi njengoba kuthiwa sinikezwa ngama-square kilometers, ngaso sonke ke isikhathi imap ifakwa kwi-grid. Njengoba ifakwa kwi-grid nje basuke bekwenzela imap beyifaka ama-blocks lawa bayawakhanda amagama A B C D engaze yoshaya ku-Z uma ukuthi iyaqhubeka imap, then kube nalama block ashona le 1 2 3 4 5 engaze yoshaya le ku100 ama-blocks. Le grid lena kahle isuke izosikhombisa ukuthi indawo siusheshe siyithole kalula ilocation yaleyo ndawo leyo ukuthi ikuphi. For example, uma ngathiwa nje ngibuza naye ukuthi i-campus direction ikuphi lana kule lokhuza, indlela yokuthi uyithole i-campus direction kumele usebenzise i-grid reference. Okusho ukuthi i-grid yakhona noma kungesesiyona i-reference ufanele wazi ukuthi siqala ngani nge-alphabet bese siza ngani ngenamba. Okusho ukuthi i-campus direction yami lana ikuphi ise A1 uma ngithi ngiyayibheka. Uma ngathiwa angibuza ukuthi mhlambe ke i-Rosberg ikuphi, i-Rosberg mina indlela yokuyibiza kumele ngiqale nge-alphabet ngize ngenombolo. Okusho ukuthi i-Rosberg ilokishi lakhona lise A3, ihamba kanjalo lise A3. Okusho ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uma ubuzwa ukuthi into ethile ikuphi wena hamba straight uyobheka ukuthi ikuphi bese iqala ngealphabet uze ngenombolo. For example futhi enye ukuze wazi ukuthola, uma ngathiwa nje wena uyabuza ukuthi ikuphi ke ilokhuza iRondesport lana kusekuyasho ukuthi na uyiRondesport ikuphi ise B2 ngokuthini lana uB itholakala kule block ya number B. Unumber 2 yini ngokuthi uyabala kanje u2 lo eqondene nayo. That's why sizothi ise B2 ukuze umuntu mayethi 2 aqathaqelwe no B2 aqondanise bese yayithola ukuthi ngempela ila. So indaba ye grid nje ibizwa kanjalo. Ibizwa kanjalo i-grid nokusetshenziswa kwemap. Into yokuqala ke futhi into ekufanele yena ke ayenze practical njengamanje ukuthi yena ahambe asebenzise lama keys lawa and symbols lawa, ahambe yobheka ukuthi izinto zilokhethwe kuphi la ngokwama grid. Ukusho ukuthi ahambe yobheka ukuthi ke i-road memorial ikuphi, ahambe yobheka yonke lama lokhuza lawa njalo lama keys lawa ukuthi uFatima's house ikuphi naya le kude i-clinic ikuphi ibhaliwe nani nesymbol yakhona ukuthi konke lokho kuyisiphambano esibomvu kuyini amakliniki. U-H lona umela amahhotela okusho ukuthi konke la kuno H khona owazi ukuthi mfundo wami ihhotela loyo. Njoba besinikezile nje ama-symbols ama-swimming pool uzowabona ngaleli chashaza ukuthi i-swimming pool. Okusho ukuthi uma usufuna i-grid yakhona phela uqala ngama-alphabet bese uza ngenombolo ukuze uzocacela ukuthi i-swimming pool isesibani. Yebo, ngoba ngeke ibe se-C3 nansi ayikho la ku-C3 kodwa la ku-C2 siyayibona nansi nanku uqondene no2 nanku usila. Uyayibona injalo ke indaba yani yelokhuza yemap. Bese ke uzo-attacker equation yakho la
ukuthi ithini i-classwork lena fun places on a map okusho ukuthi emva kokuthi usustadishe yonke lento wayithola ukuthi kwenzakalana sekulula ukuthi uzophendula lo mbuzo lo ukuthi ke la kuyashiwo la examine the map of a local area of Cape Town on page 5 and answer the questions that follow. Point to the map keys, the compass on and the map scale. Tell your partner why these parts of this map are useful to the map. Okusho ukuthi okokuqala kuthiwa hamba opoint ukuthi ikuphi compass direction, hamba ipointa nje uyithinte ngomune uthinte nescale futhi usithole ukuthi sikuphi uyasibona yini leso scale leso. Emva kwalokho ke bese utshela umngane wakho ukuthi konje iscale lesi sibaluleke ngani kwi map yethu. Iphinde futhi usitshele futhi I direction nje kahle kahle compass direction ibaluleke ngani. Isiza lezi izinto lezi. Uze ku number 2. Identify the following symbols in the map keys. Kuyashiwo ukuthi njengamanje awuhambe kuyobheka lama symbols lapha kwi map keys ilo kwi map key yakho la. Kwi map key yakho la. Bathiwa isikole, I-railway, I-clinic. Okusho ukuthi wena hamba uyothola ukuthi ke ikuphi I-railway la uma ikhona la. I-clinic ke likuphi nako. Nako hamba ochecka ke la uwabone nje ukuthi kukuphi kulezi indawo zonke lezi izinto lama keys lawa ne railway uwazi ukupointa. Find Fatima's house on the map. Give the grid square where Fatima's live. Remember to give the letter before the number. Okay, lana sekuthiwa awusitholeleke uFatima's house ukuthi ukuphi bese usinikeza ini i-grid yakhona i-grid square yasakhona abeza ngama-grid square okusho ukuthi ke wena uyabheka la kukhiye siyambona nangu Fatima la uphi uFatima la uyamhamba uyomqalaza ukuthi ukuphi yonke le ndawo uyamthola la. Sinikeze ke i-grid square ukuthi ulocatheke kuphi, sinikeze i-grid yakhe ukuthi ukusiphi isquare la. Kuyashiwo ukuthi remember uqala ngani ngealphabet before ini inombolo ethile. Okay, then kuyashiwo la Fatima lives close to a few sports grounds. Name one of these sports grounds. Sekuyashiwo ukuthi uFatima uhlala eduze kwe-sport ground esithile. Angabe isiphi leso sport ground esivelayo okusho ukuthi wena ama sport ground uzobheka okhiyela ukuthi yiphi isymbol epresenta isport ground then bese uzochecka lapha ukuthi kanjani. In what street in the nearest church to Fatima's house ukuthi ke njengamanje uyabuzwa ukuthi njoba uFatima elana iliphi ke isonto akaseduze nalo hamba kuyobheka unikeziwe la ukuthi ke kumele ini zikhona amagama lana okuveza ukuthi amasonto akuwo na ila ikhimi symbol yakhona place of worship okusho ukuthi yini yisonto hamba obheka phela isiphambano ukuthi sikuphi lapha. Okay, then bese kuzothi Fatima travels by train to her school in Belmont Road. From to uFatima travela ngestimela esukela ekhaya lakhe eBelmont Road. Thiwa ke manje from which train station will she leave when she travel to school? To which train station will she travel to get her school? Okusho ukuthi ke ilokhuza ke njoba kukhulunywa ngetrain fana kuqala ubheka i-railway line nestation la ukuthi kukuphi lonto uhamba uyokupoint aqala ukuthi ikulocate kuphi la ilokhuza i-railway line inayo ipresentwe la elokhuzini. Sebeyabuza ukuthi ke isiphi ke istimela istilokhuza istimela akazosithatha shuthi kahle kahle ikuphi la akazogibelela khona isiteshi akazosigibela ulo uFatima esiseduze kwakhe njobe la sikuphi isiteshi uzophinde futhi ehle kuphi ehle kusiphi isiteshi njengoba kuthiwa uyapi uye Belmont Road hamba obheka umgwaqo la uyiBelmont Road ukuthi ikuphi. Injalo ke nkabe yami ngizocela ukuthi ke nje sibambisana uwazi ukuthi uunderstand le map uyenze nje practical ngokwakho.